Asike sigobisa amakhanda sikhulekele imndeni. Umoya wothuthuva udlala umbi phasi kwale mpheme. Abanye bakhe izithabathaba zemizi uphahla luhle ngaphandle kodwa ngaphakathi izindonga ziyawa. Ngoba kusho lutho kuba kuhle kophahla lomuzi uma uphahla lenhliziyo lifile. Ngoba imfudumalo uyizwa ngendaba. Uthi ubengakaza angene ejele ngaphambilini kodwa usebonile ukuthi alikho ijele lidlula ikhaya elingenakho ukuthula. Ngoba umoya usuke ufaswe ngozankosi njalo uma usekhaya. Kusobala sonke la empilweni sisejele umehluko nje igwebo kazifani. Ngoba ikhaya bekumele kube indawo yokuthula noxolo, hayi indawo yomsindo nesililo. Kubhlungu ukuvika bathakathi egcekeni obubalindele ngaphandle kuba la uthola khona imfudumalo. Isitha sakho sokuqala kuba umuntu wamshiyela ibele, umuntu wakulethe emhlabeni kuba uyu umuntu okulethela usizo emhlabeni. Omunye ubakhulumisa bonke ngaphandle kwayise. Asinakunhlulela ke nini nazi isizathu engathi umoya woxolo ungaphe kwenu. Ngoba emndenini ngokhisimuzi bekuthengelwana izipho, manje kuthengelana inkabi noshevu kuyadliswana. Ngoba phasi kwale mpheme kuphuma abafundisi kuphuma abathakathi, alukho uhlobo lingekho. Abanye bangamawele bafika bobabili emhlabeni kodwa babanga izinto abazifica bobabili emhlabeni, abazofa bezishiye bobabili emhlabeni. Hey, ngoba emhlabeni ogwetshwe ngokwenyama ungcone kakhulu kunogwetshwe emphefumulweni. Ngoba ogwetshwe emphefumulweni uphile ejele lemicabango, injabulo yakhe ithunjiwe. Ngelinye ilanga ngonifundisa umehluko phakathi kwekhaya nendlu. Okwamanje asike sigobisa amakhanda sikhulekele imndeni. Umoya wothuthuva udlala umbi phasi kwale mpheme. Abanye emndenini abakuthola ukuthula, ingakho bethatha intambo beyibeka emqaleni bakhetha ukuthula. Abanye abazali ibona abadunga ikhaya, ingane abazithandi ngokulingana, bazithanda ngokwamafolazo. Ongasebenzi uthanda ekhaya uluzwa ngendaba. Abanye bakhetha ukuba yinchwanelo nyoka azibonele, athatha izingane zakhe aduke nezwe. Akhetha ukungabi nazi isihlobo enazi isihlobo ngoba ezinye izihlobo kazinabo ubuhlobo. Kukona konke okwenzakalayo ubovikela umoya wakho. Abanye bahlezi bethule kanti abathule ngoba bethule balalela umsindo ngaphakathi kubo. Abanye sebahlala emadolobheni bashiya ikhaya izindlu ziyawa. Kuduma ukuthi bagwinya igoli kanti cha injabulo yabo eyagunya ikhaya. Bakhetha ukubhunguka nakhona bengathandi bevikela umoya wabo. Masibabona siyabagxeka kanti sazi baxoshwa yini ekhaya. Sibosifundisa ukuthola iqiniso lezinhlangothi zonke ngaphambi kokuba sibeke umbono. Ngoba likho icala nokungabi nawo umbono uma ulwazi lakho luyingcosana. Abanye bashonelwa abazali besebancane, ilona cala labo lele emhlabeni. O-anti befunga begomela bethi iphumelela kanjani ingane yentandane ezabo zicule etshalweni. Bebopha amafindo phekwe impilo zethu befunga ukufa. Hey, ngoba ukufa kwasithathela abazali bethu siyazama sithakathelwa yona leyo mzamo yethu abakwethu. Sesinomakoti abahlula ukuxova ujexa abaxova imndeni, omaluma abahlula ukwakha imizi, abakhizisa ukubashana mabebanukubeza. Haya sike sigobisa amakhanda sikhulekele imndeni. Umoya wothuthuva udlala umbi phasi kwale mpheme. Ngoba kungenzeka ekhaya kini nidla imbuya ngothi kodwa manisabamisene nibusisekile. Ngoba ukubusiseka akusikho ukuba nemali nekhaya elinemfudumalo nalo liseyisibusiso. Kubhlungu ukuchazela izingane zakho ukuthi izingalibeki kamfweni okulamayo. Abanye emndenini abafisa kube yibo bodwa abanotho, abanankinga nokuhlephelela isinkwa. Inkinga ukukhombisa ukuthi isinkwa senziwa kanjani. Inhloso ukuthi ucele kubo njalo. Omunye waphendula izingane zikamfako umhlatsholo ulokhu phela kancane umndeni. Bonke bayaduka, ubaba omdala ibhizinisi lakhe liyandlondlobala. Kunekamera umndeni ongangeni kulo, kodwa uma ungangena ngaphakathi ungawuthola umndeni kulo. Ngoba ungaba nakho konke emhlabeni, imali eningi kanye nokunye, kodwa uma ungenapho ukuthula uyafana nesithaka. Ngoba imali ikuthenga konke kodwa ikwazi ukuthenga ukuthula noxolo. Sasafuna uthanda ezindaweni ezingalungile ngoba ekhaya kasilitholi. Abanye abafuna ukusebenza babheka amafa ngoba impiyefa isiphetho sayo uthulo othulini. Gubhela abanye baxakekile emndenini, hayi ngoba imali bengayitholi bayayithola bayisebenzisela ukubuyisela amanye amalungu omndeni emumva engabe bayasithuthukisa.
wathi ngempela Gubhela lowo muntu ucabanga kanjani ngathi angazi kodwa iphutho ngalenza ukuzama ukuzifaka ezicathulweni zikaSathane kwenokuNkulunkulu ngeke uyithole impendulo ngoba umkhosi wobumnyama awunabo ubudlelwane nomkhosi wokukhanya ingakho makusithela ilanga kuvela ubumnyama makuvela ukukhanya ubumnyama buyabaleka kunesizathu uNkulunkulu wenza ubusuku kanye nemini kanjalo nabantu kunabanye abasebenzela ubumnyama kunabanye abasebenzela ukuhlwa nakuleyo nhliziyo esebumnyameni engathi belingaphumi ilanga Nangu umbhalo ngokaGubhela chapter 1 verse 1